Hayi magazini, asambeni. Hayi, mina sengikhathele. Hayi, singaqale sihambe manje futhi mina ngisazonela mama usabuya emsebenzini. Okay, masichubekeni but masidlaleni enye game. Okay. No, Mama, let me take this one. Ah, baby, yeke yeke. Sinda kakhulu le suitcase, ngeke khona ukuyithwala. Izokuphula iqolo. Ngcono uthathe ibhegi yami ngibekele phakathi ne ntombazane yami. Okay. Hayi makhelwane, amanye amakhosikazi ayasebenza. Ifenisha engaka. Ngayiphiwa umadam wami uRose, ngiyabonga. Hayi cha, yinhle makhelwane. Ngunono mina, ngiyakwamukela kule ndawo sisi. Ngiyabonga sisi Nono. Mina nguhluphekile, le indodakazi yami Nomathemba. Oh, akasemuhle. Buya ngathi umuntu oyithobile nje. Cha, yena uyithobile futhi unenhlonipho. Hayi cha, ufundisile sisi. Ah ah, sekuhlwile. Ithi ngincedise ngiphathe impahla singaqala ku. Yazi bengisabuka nje leli sofa ngithi we ngizoqala kephi. Ngicela ukuthi ungisize kulona. Ey, Hayi asizeke. Yazi mama, ngithanda ukukubona uphansi futhi stressa ngezinto nje. Just so I can live a good life. I mean, awudingi ukusiphanisha kangaka. Wena as long as unam sinempahla nokudla, I am good. The little that we have should be enough for the both of us. Wakhuluma ke miss. Konje neminyaka emingaki? This is not about how old I am, Mama, and Riazi. It's just that I can see how much you burn yourself just so I am well off. You need to calm down, woman. Hamba uphume nabangani bakho bestokfela. Waze wangihlekisa nana. Okay, mama uzozama ne? Futhi ngiyakuthembisa that one day when I'm a qualified pilot, ngizokuthengela indlu enkulu. La uzophila ngathi uyindlovukazi le oyona. That time you won't have to worry about a thing because all will be taken care of. For now, please take it easy. I appreciate all that you do for me, Mama. Thank you. I love you. I love you too, sweetheart. Kuhle kungaka, sorry kancane sisi. Sorry. Cela udedele isandla sami. Ngiyaxolisa ukubamba ngesandla. Igama lami ngu-Isaac. Angazi uma uyaminda yini mhlawumbe ukuthi ngikuthengele i-cold drink or mhlawumbe i-chocolate nyana nje. Yini ndaba ucabanga ukuthi wena ungathengela mina i-cold drink? Uyakwazi ukuyithengela. Eish. Yazi kodwa nina abantu besifazane niyahlupha. Niyathanda ukuthi nizenze abantu abakwazi ukuyimela. Akusiwona umsebenzi wenu ukuthi niyimele bantu besifazane. Nidinga ukuspoilwa nina, niphathe kahle, nenzelwe everything. Cha, uyakwazi ukuyikhulumela Isaac. Nguhluphekile mina. Okay, hluphekile. Yazi empeleni ngicela ukuthi ungixolele ne sisi. Angisiyena umuntu ojwayele ukuthi akhiphe imali athenge uthando or mhlambe ngithenga wena. Angisiyo umuntu onjalo. Ngithe nje uma ngikubona amehlo amavela aphazamiseka ngadideka. Ngabe usisihluphekile khona mhlambe la ovakashe khona or mhlambe seyisakhamuzi sala? Cha, ngivakashanga. Ngiqeda ukuthola indawo mina nendodakazi yami. Khona khona la. Indaba ezimnandi phela lezo. Ngisazokhona ukuthi ngiphinde ngikubone. Ngize futhi ngibone indodakazi yakho. Ayi le ngine-sure yinhle indodakazi yakho, iyobe ifuze wena njengoba nawe usiphalaphala unjena nje. Cha, unamancoba Isaac. So mina ngihambeke mina manje ngiyolungisela ilanga lakusasa. Hambe kahle. Ngizophinde ngikubone hluphekile. Umuhle ezahluphekile. Awusashesha, awusashesha. Ujahe emsebenzini yini webhuti? No, sisi, kunjani? Ngiyaphila webhuti. Yazi lamalanga ngilala kakhulu. Angazi ukuthi kwenzakalani, sengihlala ngilate emsebenzini. Hayi, kwakubi-ke lokho bhuti. Komele ukuthi uzame amaphilisi okulala khona uzokuvuka ufresh. Hhayi lento yakho yokuthi ugijime nabelungu bazoze babone ukuthi lo ungena ngiyicabha njalo. Amaphilisi okulala kodwa nona. Hayi wena nedrama yazi. Kodwa yazi ngizoke ngiyicabange leyo. Kwamanje kumele ngiphuthume, ngilate ngenye indlela. Hhayi, uhambe kahle. Kodwa ayi maphela khona into bengifuna ukubuza yona. Umngane wakho omusha lo, umakhelwane wakho omusha. Awungitshele ngaye, umuntu onjani? Uhluphekile. Hawu kodwa nkosi yami, noma ngingazi lutho okuningi ngaye, kodwa ubukeka njengomuntu nje onothando, othanda abantu, ubhuti usayamthanda yini? Yazi ngicela ukuthi ukhohle na ukuthi khona into engingakubuza yona ne. Ngihamba manje, ngilate, ngaze ngifike ntambama emsebenzini. Ngiyakwazi nginondaba. Hey, Thule siyabuka webhuti. Hayi dingidingi, yini manje lento oyiphathe lana? Bheka opelepele bayayihlazela njena. Lokhu sineka. Hello mnge wami. Ngiyaphila sisi, futhi ke ke nasebhizinisini kuhamba kahle, abantu bayathenga. Wena kuhamba kanjani? Hayi, umsebenzi mnge wami. Ngeke ngicomplain. Hayibo. Namhlanje ngafonela wena. Kaze ngigezephi? Phela uvamisile ukungicheka wena mnge wami. Hayi suka mnge, awukhumbuli yini ukuthi ngike ngakufonela izolo? Futhi ke isimathathe sinjengawe. Ngiyabo sithola i-attention eningi kubantu, hayibo. Ake mnge wami, yazi ungathuka. Ukuthi nje mina ngifonela uthisha kaNomathemba esikolweni, boss yami. Nawe-ke mnge wami. Angivamisile nje ukunika abantu amanamba ami. Ngiyakuzwa-ke mnge. Kodwa-ke ke ntombi, bengakufoneleli-ke zonke-ke lezo zinto. Kunomunye umfokazi ebengibuza ngesimathatha indoni yamanzi. Yaze uba wena sisi. Ngempela. Ngicela ukubuza ke mnge wami. Lowo mfokazi unegama yini? Yebo, u-Isaac useneminyaka emihlanu engaganiwe since umfazi wakhe ashona. Futhi angikaze ngize ngimbone nanentombazane nje gijimisa iy'keti. I think komele ukuthi umnikeze ithuba bakithi, ubone ukuthi uzokugcinisaphi. Hawu kodwa mnge, indoda yabantu. Yo sisi. Uma engidinga-ke kuzomele ukuthi asebenze kanzima. Angilula nje mina. And besides nje ukuthi angilula. Ukuthi nje eyi amadoda angiwathembi. Ah, ngiyakuzwa mnganami. Kodwa nje bengisho nje sisi ukuthi uma ungamnikeza ithuba, sazi ngani, beka umshado wakho ntombi. Eh, sobona sisi. Sobona khona. Okay mnge, sokhuluma late. Bye bye. Okay, bye. Nina ngihlale ngisho imihla namalanga ngisebenzela nina, kodwa into eniyenzayo ukuthi ningibonge iplate amasimba. He, sihlale silwento eyodwa nani nina, anihlaleni nina. Siyaxolisa sisi. Angeke kuphinde kwenzeke. Yini? Siyaxolisa sisi. Siyathembisa lokho angeke kuphinde kwenzeke. Xolisani. Sizama ukubuya early esikoleni sikwazi ukusiza. Siyaxolisa. Yeah, siyaxolisa sister. Sicela usixolele. Sizobuya early sisize la endlini. Ngicela ukuthi wehlise umoya. Ngehlisa umoya. Ngehlisa umoya, ningangideleli, ningidelela ingane ndini. Ngehlisa umoya, ngitshela ukuthi ngehlisa umoya. Nudodwa staff. Sisi. Ubuphuza? Ngahlala kanjani ngingaphuzi? Ngahlala kanjani ngingaphuzi? Ngihlala nani iy'mpoko ley'mbili, ingane ey'ngalaleli. Ngahlala kanjani ngingaphuzi? Siyaxolisa sisi. Sizoziphatha kahle kusukela manje. Siyaxolisa. Ngeke ngiphinde le nonsense. Ngeke ngiphinde le nonsense. Nizongibona kahle ukuthi ngubani. Ngimfunga umama nizongibona kahle. Ma baby. Khamba kanjani lapho ko homework? Hayi kahle. Mama right? Ngiright kakhulu sithando sami. Konke kuhamba kahle. Yazi ngiyayiqhenya ngawe. Ngendlela nje owenza ngayo yonke into nje ngiyayiqhatsha. Oh. Lalela ke sisi. Umama akafuni ukuthi ufane nalamantombazane amancane enza ama-mistakes amaningi ngokufocus ey'ntweni eyi-wrong. Wena nje ngifuna ukuthi ufocus esikolweni kakhulu. Buka nje mina. Ngabe ngasiqeda isikolo, ngaba ngisebenzi kwamuntu. Mhlawumbe nami ngabe ngumuntu ebantwini. Manje-ke wena ngifuna ukuthi usebenze ngokuyikhandla. Usebenze kanzima, ufocus kakhulu ey'ncwadini. Mawenza njalo uzothola konke okufisayo ngenhliziyo yakho. Lalela-ke futhi, wonke umuntu ombonayo la emhlabeni akuyena umngani wakho. Ungathembi muntu. Ufuna ukuthi ufunde ukuyithemba wena. Ngiyangizwa sisi? Mama. Mama ngiyabonga futhi ngiyakuthembisa that I will always do my best not to let you or myself down. Ngiyakuthembisa ukuthi ngizosebenza kanzima. Become a pilot, ngithenge indlu enkulu, enkulu udlula ka-Auntie Rose. Ngempela? Yebo. Awu madoda. Yakhula indodakazi yami. Yeah mama, ngiyakuthanda mama. Oh, sithandwa sami, uthandwa yimina. Uyakwazi lokho angithi? Qhubeka-ke nge-homework. Yeah. Okay guys, cela ngiphume plate. Yazi sisi, siyaxolisa for earlier. Like we didn't mean to upset you. Iqiniso nje ukuthi ubuhle kade angimele ukuthi ngicede ngamaklasi sikwazi ukubuya sonke lana endlini. And it's not like asiboni ukuthi wena nje usebenza kanzima ukuthi sikwazi ukudla nje everyday la endlini. Siyaxolisa sisi. Yeah sis. Besicabanga la thina sinoDudu ne ukuthi sikusize esitolo ukuhlale nje nawe uthole ithuba lokuthi uphumule urelax. Oh wow. Cebe lihle lelo. So mina guys ngiyacabanga ne ukuthi sisizane. Ngicabanga ukuthi namhlanje mhlawumbe kube yimi, kusasa kube uwe sisinono. Then the day after tomorrow kube uDudu. Angazi kodwa ukuthi ngicabanga kanjani mina ngalento. Yeah, of course. Mina ngingacala ngaphambi kwakusasa because i-final exam yami kusasa. And then wena ke uzothola isikhathi sakho ukuthi yenze noma nje yini. Maybe uhambe ku-date nobhuti. Suka wena. Oh. Wena ngithembise ukuthi uzofunda ngoba ubhala ama-exam. Uyabona ukuthi ngiyajabula lento engiyithathile, isinqumo engisithathile. Ngixolise-ke nami ukuthi nginithethisile ukuthi nje bengazi ukuthi wena ungena ama-extra classes and ubhuti uya ebelinde wena. Ngifuna niye ema-university nisebenze nihole kahle. Angifuni nifane nami ningafundi. Uthi ulokhu ungena emajele uphuma futhi ugcina usubhema inyawuphi. Wena ngifuna udlalo wabafana ugcina usumitha la. Ngifuna nibe nekusasa elihle. Hayi, siyathembisa nje. So sebenza kanzima and make you proud and have you not regret ukuthi wena nje usacrifice impilo yakho for thina. Siyathembisa ngithi Buhle. Ayibona kanjani sister? And anisesona ke dade staff. Staff. Don't staff. Sanibona zingane zami kunjani? Siyaphila mama, wena ukahle? Ngiyaphila nami ngane zami ukusiza ukhala. Umama singamnceda ngani ke? Nomyalezo ngane yami osuka kwabaphansi. Namahora amathathu fikile kule ndawo. Manje senibonga uJehova sode wafika. Oh baba ndakusa uNkulunkulu namandla onke. Hey baba. Oh Nkosi yami. Mama, ngicela ukubuza ngabe ngisenkingeni? Yebo ngane yami. Pha kwikamva lakho unezinto ezingalungile. Omele uzilungise wena ngane yami. Zonke into sifisa zizolunga ngenxa yakho Nkosi yami. Kukhona le ndoda ikulandelayo enelifela imnyama elikusangqile. Wawenza lo msebenzi lona Nkosi yami uzokushiya unomphelo. Nezinto uzifisayo Nkosi yami zizophumelela kuwe Nkosi yami. Ngiyasamba. Hayi bamkhe u-right yini? Yena sambe. Myeke kuzoba right. Ikamva lakhe lisezandleni. Okay, kulungile mama. Ngani ungathini? Yabonga uNkulunkulu namandla onke. Ngizwile Nkosi namandla onke. Yabonga baba nje. Cha mke wamnandi ushadini wakho. Hey kanti ulishaya kanje ibhodo. Hayi bo mngani, musu ukuhlekisa ngami. Ngikwaze lapho ukupheka ngoba ngishaya ingxavu ngxavu nje. Ududuzile. Awuyena ududu opheka kanje. Ikuzomela ukuthi asiphekele njalo yo. Uyalishaya mke. Hayi uyalikhipha shemyeni unyawo umntaka baba. Wemnge Yes mke. about earlier. Ngesikhathi sesihlangana nomprofeti. Uthe angakutshela nje ukuthi kunendoda nefu elimnyama elikulandelayo uvele nje washiya sikhamisile. Kwenzakalani ke? Mke. Lo ingxoxo elinye ilanga. Ukuthi nje futhi nje azange ngithande the way avisana weza kithi ngakhona nje yabona. Akasazi nokusazi uzokhuluma nathi. Ah, kodwa mke ngathi nawe nje ayi kwamele ukuthi uhambe uyomubona. Hayibo, yeke uyeke ngabe uprofeti phela. Oh, unjani Isaac? Wemke. Ngathi intombi sifuna uqoma manje. Ngathi intombi sifuna uqoma manje. Hayi ke wemke. Umuntu wakho ke. Ungumuntu nje oyilungele and engaqinisekisa ngakho ukuthi angiyazi athi ubuhlungu uzokujabulisa and ngicabanga ukuthi kumele umnikeze ithuba. Hey, Yani ngiyakuzwa mke. nangu noMathemba usaguga manje. Komele ukuthi umlamanise eduzane yazi unesizungu lo mntana ufuna nje ubhuti wakho azogijima naye la ebaleni badlale phezu kombheda ubheke nje ngathi sengiyawabona amagondwana awu-2 noma ungamtholela ingane eziwu-5. Hayi suka kodwa ngakuhle ngibona nje uney'ngane. Amadoda ayabulala, amadoda ayahlukumezana. Angeke uze uyithole indoda engcono. Yabona kuleli phupho kulo njengamanje zokusiza kuphume kulo ngoba alisoze lafezeka. Sezwana, angeke uyithole indoda engcono. Wonke amadoda ayizinja. Suka emzini wami uyangiyanyisa manje. Suka. I have a great news for you. Kungenzeka ukuthi simuvele endlini yethu soon ngoba asikho kude kwi-list. Yo, okay, ke indaba ezimnandi ke lezi. Yo, mina guys, I can't wait ukuthi simuve la emkhukhwini siye endaweni engcono. Yo, kodwa nje usisihluphekile yena unenhlanhla. Usanda kufika la and she's not far off the housing list. Yo, hayi angeke nje azwe struggle sokuhlala emkhukhwini. Ayisuka. Naye lo muntu wesifazane uyayidinga indlu njengoba nathi siyidinga. She's going through a lot. But angikhulumi kabi though. And then wena uwazi kanjani ukuthi she's going through a lot? I mean, awumazi nokumazi musi lo muntu. Hayi. Kona noma ngingazi kakhulu, but ngesikhathi size sobhalisa izindlu, sihlangane nomunye umprofethi wamtshela about ukuthi kumele alungise ipast yakhe. Wathuka washiya nje sinesaram senkosi singazi ukuthi kwenzakalani. Yo, Kwamele ukuthi ngimsize khona naye azokhona ukukhululeka. Be there for her. Mncedise. Yo, yeah, I mean, get her to open up to you first. Kodwa ungamforce now. And then masaka ready ke khulume naye umncede. Ngicela ukuthi ungamjudge. Yabo? And then, I mean, umuntu oright usisihluphekile uyazi nje ukuthi unenhlanhla ukuba nawe empilweni yakhe. Ngizokwenza njalo. Okay. Ngena. Awe mnge. Awuwena kanti nge. Yebo, njani kodwa ntombi? Ngiyaphila. Hayi cha, ngithi ngizokubona ngoba uNomathembe engekho. Ngiyabe ubhorekile, chomi. Mina bhoreka ungibona nje ngiphephele kudina. Hayi cha, ngiyabona sisi ukuthi upheka ukudla okuningi ngathi uphekela umshado. Hayi nami ngizohlala-ke phela kuzobola lokudla. Hehe, uzohlala kuphi? Mina ngiphekela u-Isaac uyeza-ke namhlanje uzodla idina la endlini. Unamanga Ngiyakutshela. wena. Hayi sisi, shemnikeze ithuba and futhi uzophatha njenge-queen. Mke, amadoda wonke ayafana. Uyabona uthando malulusha. Umuntu ukuthembisa izulu nomhlaba akuphathe njengequeen. Guququ useshintshile uyisilwane ungasazi. Kodwa ngibona lo. Hey, ngizosuka umzama kancane. Ngeke wazi ukuthi mina naye sophelelaphi. Hayi ngiyakuzwa sis. And futhi nje uyayideserve i-happiness sis. And uzombona ubhuti Isaac ukuthi hayi shem ave indoda eqotho. Hey, cha ngiyakuzwa mngiwami kodwa mina nguThomas ngikholwa ngokubona. Okay Thomas, ngiphi isiqathi-ke. Thatha, kade usifuna vele. Mngani wami, awuthanda ukudla nje wena. Cabanga ngomenzela ushatini, beetroot, ngimboleka Shakalaka yakho leyana. Yeah, imnandi mke vele. Ilo uzombamba ngayo chomi. Ngiyazi ukuthi ngizombamba ngani. Sister Skipani. Yazi ukuthi kusukela ekuseni kade ulokhu uswabile. Kwenze njani? Khuluma nami, udliwa yini? Yazi angazi nokuthi ngizokutshela kanjani. Usisi Nono is going to be so disappointed in me. Usho ukuthini? Kwenze njani? Uyazi musu ukuthi ungangithemba ungangitshela noma yini. Usikhiphani? Yazi just the other day ubesixwayisa nje ngokulala nabafana, especially without i-protection. Okay, whoa, sorry. Uthi ulale nomfana ngaphandle kokusebenzisa icondom. Ungayenza kanjani lonto leyo Musa? Uyazi ukuthi usisi Nono uzokubulala. Yabona, that's why bengafuni ukukutshela. Ngiyazile ukuthi le ndaba le izokuthusa. So uyangiblame manje. Uyangiblame. Usharp mara. Well, I missed my period, so I think I'm pregnant. A big might though. Amen. Uzokubulala usisi Nono. Ungayenza kanjani lento kuwe? Hayi, uthi uzomshada masiqeda isikole. Onto ekholelwa lento leyo. How can you be so naive? Hayi. Oh, sengikhohlwe amathishu ayi-250. Ngizobuya ngoba isikhathi. Ah, ungasihluphi ngale nto sister. Sesiqedile ama-exams so singabuya nantambama, it's fine. Oh, hayi, ngiyabonga. Ngathi benazi vele ukuthi hayi nomzimba wami ubusucomplain, ukhathale. Ya no, hayi dala usebenza kanzima sisi nje kumele uphumule, yo. Ah, ngiyabonga. Ngizoze nibe late, hambani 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 hambani. Ngitshele ukuthi anganirobhi. Hambani. Nenze profit lapho. Sithando sami, ngiphathele isiphuzo sami. Oh baby. Uyabazi. Ngathi bawazi ukuthi ngelanga ngidinga into nje ezokukhipha ebandayo. Nah, it's a pleasure, sithando sami. Otherwise, kudala ngigcinile, right kodwa? Yeah, right baby, and you can do it these days. Phandle kokuthi ngincede usisi bami. Yazi mina sithando sami nginenhlanhla ukuthi ngibe nawe empilweni yami. Futhi ngiyaziqhenya ngawe. Angisabi nje ukutshela abantu ukuthi ungumaqondana wami. Ngiyakubonga ngazo zonke izinto esenzela zona. Futhi nje ungenza ngivele ngicabanga ukuthi kufanele ngibeke imali. Ngihambe ngikwenze umkami. Ngikwenze umkami. Ungajahi. Ungajahi. And mina-ke baby, ngibonga nje ukuthi wena uyayinothisa izinto engizenzele abantu. Ngilokhu usho uthini mina? Usho okukhulu. Ngiyabonga sithandwa sami. Siyabona konke osenzela kona sithando sami. And sibonga uJehova nje ngokuba khona kwakhe empilweni zethu. Ngiyabonga nami. Baby, kanjani ukuthi mina nawe King Bay and umakhelwane wami uhluphekile loyo bengitshela ngaye ukuthi ngiyamnceda noBay wakhe sambe nje sike siyikhiphe nje sambe siphume. Okay, sithando, ayikho inkinga. Mangizojabulisa mina nje, singahamba. Ngempela baby. Yes, sithando. Ngempela. Ngiyabonga. Mnge. Mnge. Yes, nge. Azi mina nomuntu wami besicabanga ne. Woza wena. Woza. Woza wena. Ucabanga ukuthi ungcono wena. Yini into eyenza ukuthi ucabanga ukuthi ungcono kunami? Lalela-ke, yabona wena, uzalwa yimi wena. Mina nawe sizalelwe yona le hlupheka sikuyo siyezwana. Siyezwana ngithi. Wena mina nawe soze sife kule nhlupheko le. Akekho umuntu ozosikhipha kule nhlupheko. Phuma kuleli phupho lokuthi ikhona indoda engcono uyangizwa? Ayikho indoda engcono la emhlabeni ayikho. Amadoda ayabulala, amadoda ayahlukumezana. Angeke uzoyithola indoda engcono. Yabona leli phupho kulo njengamanje uzongisiza kuphume kulo ngoba alisoze lafezeka. Siyezwana? Suka la eduze kwami. Yaninyanyisa manje. Suka. Hluphekile. Hluphekile. Kungangitshela ngithi angimazi ubabakho. Yekela ukungibuza ngobaba wakho. Uyangicasula mina lo mbuzo wakho musunginyanyisa manje. Hayi. Anti mama ufuna ukuthi ngiphephe, ukuthi ngiphephe. Yabona-ke hluphekile ngoba usukhuluma ngokuphepha. Phuma uye le la uzojabula khona uphephe khona ngoba ngisabona uhleli khona njengamanje kwami la ukhala esami isicasulo ohluphekile ngokwami. Akekho umuntu okunakekela kahle njengoba lutho uma ngabe ngisemsebenzini. Kodwa ngithi uyazibona ukuthi unjani wena awunadanki hluphekile. Angazi indaba ungenadanki kanje. Mama, mama uzongibamba la, ngibamba la, angisafuni, angisafuni. Hayi. Sound ungathi umuntu ebengakunakekeli nje ebengenendaba nawe mnganami. Uma uvele. Ube umuntu ongenandaba namuntu. Wayehlezi aphuza ngaso sonke isikhathi. Hhayi ukuthi ngike mhlambe bengimblame ngokuphuza njalo. Naye phela wayezama ukukhohlwa yizo zonke iy'nkinga abhekene nazo. Kwagcina kwenzakaleni naye? And le ndoda othi angazi ubani uJoe yayisala nawe mayengekho ubani uJoe? Awu Hluhlu, usubuyile sithandwa sami. Uza kukhona cha kuba, wazo, wazo. Uzokhona cha kuba. Oza, wenzani? Ish. Oza, ngeke ngikwenze lutho. Hluhlu. Hluhlu. Joe kwakuyi-boyfriend kama wami. Wayehlezi emshaya ngaso sonke isikhathi. Yikho nje uma ngangithi mangimbuza ngoba wami wangempela, avesana anganginaki. Kwathi ngolunye usuku uJoab uJoab wangidlwengula. Ngathi umama ubebuya ngamtshela ukuthi kwenzakaleni. Yazi ungathi awukho right. Yini inkinga? Usho ngani? No, ukuthi ngikuzwe uthandaza and ngiyazi ukuthi wena akusumuntu othandazayo so ngiyazibuza ukuthi like udliwa yini. Ya ngikho right. Ngizamile izolo ngathandaza kodwa kunale feeling nje engitshela ukuthi khona into ezokwenzeka embi noma khona into engizoyizwa. Ngithandazile ngenza konke kodwa ngisasenaleyo feeling. Sisi. Actually masiyeke. Indaba. Sisi. Indaba Duduzile. Sisi, I think I'm pregnant. Ethi yadlala. Ethi yadlala Duduzile. Damn Dudu, damn, ungayenza kanjani into enje? Damn, ungayenza kanjani into enjena? Ungayenza kanjani? Sisi ngiyaxolisa, sisi. Nkosi yami, sisi. Mke wami, ukahle kodwa yazi angithandi uma unje. Nkoshana. Yini? Ududu. Wenzani uDudu? Uthi ukhulelwe noma ucabanga ukuthi ukhulelwe. Noma ingekho into engizoyenza. Kodwa ngiphukile emoyeni. Ngicabanga ukuthi bakhulise kanjani benobuhle nokuthi bakhulisa kanjani size angikwazi ukukhulisa umuntu wesithathu. This is too much. Anginawo amandla. Nami angazi ukuthi ngingathini mke wami. Awu kodwa uDudu naye uyenza kanjani into enje kodwa? Abone isimo enibhekene naso la ekhaya. Ya. Wazi kahle ukuthi ngesikhathi abazali bethu beshona zange baze basishiyela nalutho. Ngesikhathi ubaba ebulala umama kwamele ukuthi ngiqine ngibe umama ngibe ubaba kubona. Bazi kahle ukuthi abazali bethu azange baze bashiye nalutho. Ngesikhathi ubaba ebulala umama kwamele ukuthi ngiqine ngibe ubaba ngibe umama kubona. Ngaze ngayekela isikole ngahamba ngayodayisa amaveji nempahla endala kuze sifane naye yonke imindeni. Kodwa azange asakucabange lokho, azange azayicabangele ngisho naye ukuthi ingane izomenza ukuthi ashiwe into eyiningi. Azange sacabanga ukuthi uzosala entweni. Sisi kuzomele ukuthi siqine. Ngiyazi ukuthi kunzima, kodwa sikwazi ukulahlela manje ithawula. UJehova uzowuphendula umkhuleko wethu. Ngikhumbuza izolo ngesikhathi ungixoxele ngendaba yakho. Baningi abantu besifazane ney'ngane abahlukumezwayo. Bahlali ngoba bethi labo bantu bayabathanda, babavikele. Sisi yithina. Yithina esenza abantu besilisa basihlukumeze. Asideserve ukuhlukunyezwa sisi. Yithina esibavumelayo. Bonke lobuhlungu esidlula kubona asibudeserve. Njengoma wabulalwa ubaba phambi kwethu, wamshisa wangqongqa waba amalangabi, wambulala njengegundwane. Gazi wayenokufika endlini afike amthethise amthuke ambize ngawo wonke la magama ongawacabanga, sasho nokusho ukuthi asizona iy'ngane zakhe. You know what? Umama wahlala kulowo mshado, wahlala kulowo mshado ayicabanga ukuthi ngiyathandwa kuwona. Kuba umama washeshe waphuma kulowo mshado, mama usaphila, ngoba usinakekela mina nabantwana basekhaya, ngoba lo buhlungu engibuzwayo nalo mthwalo ngoba ungaka angikhoni sisi, angikhoni, ngiyahluleka, ngiyahluleka. Lalela sisi, awuwedwa. Ngikhona mina njengosisi wakho. Kuzomele ukuthi siphambane sibe imbumba, siyilwe le mpi sisi. Omama bethu bahluleka, kodwa thina ngeke sihluleke. Ngizwe ukuthi ngithini, thina ngeke sihluleke, thina soyenza lento, soyenza lento izokwenzakala. Nathi ngelinye ilanga sojabula, uzoshintsha, uzoshintsha sisi. Muhle nawe, shesha kanti nawe. Hayi uma kancane. Masahambe, masahambe bani. Yazi ngizokushiya. Hayi, ngizokushiya ke manje. Hawu, I'm sure ubhalanga ne-homework nje yazi. I-homework yabo cheese boy. Oho, hayi ngiyakwazi wena phela. Akusethu. Yeah. Awungitshele, usuyibhadlaza kanjani indaba esuku sisinono? Kanjalo nje. Yazi ngicishe ngaquleka ngenkathi umtshela. Yo, mfethu, it was her prayer that moved me. Like, bekumele ngimtshele. I couldn't keep this a secret anymore. Yeah, ne. But okungcono ukuthi akayizwanga ngumuntu wangaphandle. Yeah, yazi kodwa ngikhathazekile ngaye. I'm sure she thinks ukuthi mina nje I'm reckless and anginandaba nekusasa lami. Hayibo, ungamblame. Lo muntu usebenza kanzima ukuze siphile kahle. Into omele senze mina nawe ukuthi sisiphathe kahle singenzi izinto noma kanjani. Yeah, ish, I know, yes. Yeah, I know. Eish, ya ne. Okwenzekile sekwenzekile. Into omele siyenze thina ukuthi sikhuphule amasokisi siqhubeke nempilo. Yeah, no. Ay, masambe soba late, masambe. Yeah, sure. Manje sithando sami, ukhulumile nomakhelwane wakho ukuthi ku-double date no-Isaac. Ukhulumile naye. Angazi noma ukhulumile naye. Kodwa ngikhona ukuthi ukhulume naye. Since we're going through a lot these days. Nami angisazi noma ngiyafuna yini ukuya kulo. Ziningi into ey'ningi engidlula kuzo wena naye. Lo muntu ngisanda kwazana nje naye. I don't understand umuntu wesilisa. Akuqinisekile ukuthi right sithando sami. Khathazekile ngakho. Angikho right. Ngiyazama ukuhlanganisa izinto kodwa konke kuvele kuyenzeka. Ngabe khona inkinga ebhizinisini baby? Udinga imali, ngingakunikeza imali. Ibhizinisi lihamba kahle. Nemali angiyidingi. Ududu ukholelwe. Hayibo. Thank you, sis. Oh, before I forget, I'm hosting my colleagues here tomorrow. I'd like you to help me with cooking. I'll pay you extra for that. Emma, angazi ukuthi noma kulungile ukuthi ngipheke ilunch emini ngoba kusasa uNomathemba uyabuya kwi-school trip. Uyakhumbula ngikutshela ukuthi uzohamba ngecamp. So bayabuya-ke kusasa. Bengithanda ukuthi makabuya angithole ngisendlini. Can't you ask your boyfriend to look after her for 2 hours? I'll make sure you're out of here by 6:30. I will need you for a lot of things. Cha ma, mina angiwathembi nje amadoda futhi angikaze ngishiye noMathemba nendoda. Kodwa ngoba ngiyayidinga yona imali kodwa mhlambe ngakhuluma nomngani wami uNono angisale noNomathemba. But just the other day, you told me that you trust this new boyfriend of yours. Ma kunjalo uyindoda elungile ubukeka njengomuntu engingamthemba kodwa hayi. Oh? Ma mina no-Isaac. Sisafundana nje, siqala ukwazana manje. Ngiyamthemba yena ukuthi abe i-boyfriend yami kodwa angimthembi phambi kwendodakazi yami. Ngoba? MaRose mina no-Isaac siqeda nje ukwazana, sisafundana. Yebo ngiyamthemba ukuthi abe i-boyfriend yami kodwa angikamthembi nje ngendodakazi yami. Kusazothatha isikhathi. Okay. Ngiyakuva. Ngiyabonga. Ngingabuyela emsebenzini wami. Yebo sisi. Ngiyabonga. Wemke. Yes mke wami. Aze angisakuzwa ukukhuluma ngo-Isaac. Yini ndaba? Usushintsha umqondo? Hey mke, kushintshela ba umqondo. Mina no-Isaac sesingamathe nolwimi. Ngicela ngimnikeze i-chance phela. Ave elungile u-Isaac. Kodwa ngisenenkinga mke wami yokuthemba nje amadoda. Kuzomele ngifundise ukumthemba yazi. Ya. Ngiyaku-understand ukuthi uphumaphi. Kulungile azi. Hawu, cishe ngakhohlwa mke wami. Kusasa-ke ngiyobe ngisebenza i-overtime. I-boss yami izobe inomcimbi, imema abantu esebenza nayo. So ngenzeka ukuthi ngibuye late. Ngiyacela bandla usale noNomathemba. Hawu usebuyile yini ugele? Yena ubuyile. Lalela-ke, ngithenjiswe ibhonasi phela. Uma ngilithola, sizoshera nawe. Hayi suka mke, asikho isidingo sokuthi ushere nami. Futhi kuNomathemba uyafana nomntana-ke kumina. Fana nomntanami. Mke wami waze wangisiza. Kwathi Kodwa nangaphandle kwalokho-ke ekuthiwa ngikho available, sithandwa sakho ebesizokubhekela. I think ebengeke aze mind nje ukuthi akusalele naye. Eyi uyabona uma kufika ku-Isaac angakafuni ukumxaka iy'nkinga zami yabona okwamanje. Uma usho kanjalo kulungile mke. Kodwa-ke ke lalela, ungakhohlwa. Ave uthanda ukudla wena. Yazi ngeke ngikubuke nje ngithi kaze lokudla kuyaphi. Emathambeni. Uqinisa amathambo. Baba wethu wasemazulwini. Imini indodakazi yakho. Ngiyazithoba phambi kwakho baba. Ngiyazi ngiyisoni baba emehlweni akho. Kodwa baba ngiyacela ukuthi wamukele umkhuleko wami. Baba ngicela indlela baba. Ngicela ungikhanyisele indlela baba. Ngenze baba ngikwazi ukuthemba ngenhliziyo yami. Ngikwazi nokukholwa futhi. Baba ngithembele kuwena Mvelinqangi. Kulesigaba baba engizongena kusona baba. Ngicela wena baba ukhanyise. Ungikhanyisele indlela baba. Sengiyitholile indoda. Kodwa angikwazi ukumthemba. Angikwazi ukumthemba ngenxa yezinto ezenzakala seyingane ngikhula. Yena ubukeka indoda elungile. Manje baba bengicela ukuthi ungikhanyisele mangabe Nkosi uze ngobubi. Ahambe angaphinde abuye aphume empilweni zethu baba. Mangabe uzoza ezohlukumeza mina nendodakazi yami baba. Baba kade ungisindisa baba ey'ntweni ey'ningi. Kade baba ungidlulisa emlilweni baba, ungiwelisa imfula. Awukaze wangijabhisa wena Simakade. Kube wena Nkosi ubungekho empilweni yami, ngabe ngafa kudala. Mangabe le ndoda ke Simakade ize ngothando ngesihle. Ngicela ungibusisele yena baba. Ngiphinde ngibonge baba ngokungihlanganisa naye. Ngiyacela ke Simakade. Ngicelela nomngani wami umakhelwane wami uNono. Ube umngani oqotho. Waba usisi engingakaze ngibe naye. Baba ngiyacela ke ngalomzuzu baba ukuthi umkhusele yena nezingane zakubo baba. Ubanike konke baba abakufisayo ngey'nhliziyo zabo. Ngiyacela ke simakade ngicelela nabo bonke abantu besifazane abala emhlabeni abahlukunyezwa amadoda, abashaya amadoda baba, nalaba abasemshadweni wabo uNkulunkulu wami behleze bakhala mihla namalanga baba. Baba ngithi bapha amandla baba, bapha amandla simakade. Oh Nkosi yami. Baba iy'ngane zethu idlwengulwa njalo baba. Ziyabulawa, ziyashiswa iy'ngane zethu baba. Sithi baba ungasiyekeleli baba. Nathi abantu besifazane singabakho baba. Singabakho Jehova. Yehlisela umoya wakho oyingcwele baba, wehlisele ingelosi zakho lapha emhlabeni baba, sizosilwela baba, sikwazi ukulwa baba, sinqobe nathi lempi esibhekene nayo baba. Kuyoze kube nini simakade? Kuyoze kube nini? Kuyoze kube nini thina abantu besifazane Nkulunkulu wami sihlukumezeka kangaka baba? Sithathelwa phansi baba, singathathelwa ekhanda baba, sibukeka njengabantu abangaphilile kahle ekhanda. Nathi singabakho baba. Baba ngicela indodakazi yami-ke Nomathemba ukuthi ukhusele bonke baba, ahambe nabo kule trip yesikolo, baphephiseke simakade endleleni. Konke lokhu ngikucela ngegama leNkosi, eleNdodana neloMoya oyiNgcwele. Amen. Sisi, khona kujahayo. Ngithi ngiyakufonela ifoni yakhe i-off. Ngithe uma ngifika etekisini, uma ngiphuma emsebenzini, ngithi ngivula ifoni, ngibona imeseji yakho ukuthi ushiya ingane yami no-Isaac nge. Mama uright. Cela ungakhali. Uright. Uright kodwa wena? Ngiright. Yazi umama ngeke ayixolele uma kungenzeka anything ngawe. You can stop crying now. Ngilungile. Mama uyakuthanda uyezwa. Hayi sisi. Right. Ashiye umalume nomama basale bekhuluma yezwa. Hluphekile. Into oyicabangayo ngami le. Ucabanga ukuthi mina nganukubeza umntwana? Hluphekile, la ngaphandle sasekhona amadoda anothando. Asesekhona amadoda akwazi ukunakekela abantwana. Amadoda aqotho, akusiwona wonke amadoda ayilwane. Ngicela ukuthi ukufake enhliziyweni yakho ukuthi ungithembe. Into eyenzeke njengamanje angiyithandi. Kodwa ngicela ukuthi ungithembe. Angisoze ngahlukumeza umntanakho. Kanjalo nawe angisoze ngakuhlukumeza. Ndaba. Usukukhala. Usukukhala thula. Yabona mina ngoba ngila angizange ngizonihlukumeza. Kodwa into engizele la ukuzonivikela. Kuzo zonke inswelaboya nabonke osathana abazozama ukunihlukumeza wena noNomathemba. Mina ngikhona ukuzonivikela. Angithandi lento eyenzakalayo. Ngifuna ukufunda ukuthi wehlise umoya bese uyangithemba mina. Mina ngikhona ngizonilwela. Uyangizwa mama? Mina ngiyakuthanda, ngithanda wena nomntanakho. Cela ukuthi ungaphinde futhi uphatheke kabi. Wazi ukuthi uma ungekho la endlini mina ngikhona for umntwana. Sizwana mama. Thula kungakhali. Ngakhali. Ukuthi ube strong. Into engifuna kuwe ngifuna ukuthi ungithembe. Ngiyazi ukuthi la ngaphandle kunjani. Amadoda ahlukumeza abantwana nabantu besifazane. Kodwa mina ngisiwona lawo madoda. Ngize la kuzovikela wena noNomathemba. Uhlale wazi ukuthi makukhona mina la ni-safe. Ungaphinde ube nemicabango enjengale makukhona mina. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda ngithi. Kanjani nomntanakho ngiyamthanda. Cela ukuthi ungithembe. Ngiyakuthanda mina sithanda. Nasakhala. Thula, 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 ungakhali. Nasakhala. Ngiyeza.